Umama uveze ukuthi akazi kungane nawe njengoba unje. Buka nje yami. Nginjani? Uthini uthini lo muntu Buka. mfethu? Cha, Uthini mina? ene. Uthini? Uthini? Hayi bo, uyahlanya yini? Uyahlanya yini? Uyahlanya mfethu. Hlala phansi wenzani? Okay. Umdedela mfethu, umdedela. Okay, ngicela uhlale phansi sisi, khona sizodila naye lo. Kanjani mase Mfethu, mfethu awuhlale phansi mfethu, yini manje? Hlala phansi. Umdedele. Hawu. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sanibonani ey'ndaweni zonke la nibukela khona uhlelo lenu elilithandayo noluhamba phambili, Silungisa Umjolo, right here on a favorite channel, Umjolo Show. As per usual, igama lami nginguDlala Matifana and I am the next big thing in South. Uma ukuthi uney'nkinga ezithinta umjolo, ungasubscribe njengamanje noma usi-emailele to umjoloshow@gmail.com. Uma ngabe usubscribe-ile, uyakwazi ukubona ukuthi kwenzakalani kule channel, yonke episode engenayo ingakuphuthi. Kanti uma ngabe usi-emaila, mhlampe kwazi ba kuma-episode alandelayo wena ozobe uyingxenye yawo. Subscribe-ke, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Amakhanda abheke phansi, sisho ngazwi linye. Nkulunkulu kaMatifana, sihawukele. Mesenze njalo, izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe nesikhamu umjolo sibangene. Kwase savele obala, sesiphinde sabuya futhi, uyalasazi silungisa umjolo. Mewukuthi nje sikhuluma ngey'ndaba ezilungisa umjolo, khulunywa ngathi sikhona, siyazwakala, siyingene iy'ndaba zabantu ngenkani, nge-3 siphakathi, kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi ekugcineni siyakwazi ukuthi silungise. Mengabe kulungiseka kodwa, mengabe kungalungiseki, cha, nathi ningasiblame, sishiya kanjalo. La sikhona-ke ila, mewukuthi-ke une-account yakho eka-EasyBet noma une-app yakho eka-EasyBet njengamanje, vele uregister using our promo code UMJOLO, that is UMJOLO. By using that promo code uzokwazi ukuthi uthole ama-benefits azokwazi ukuthi akusize, akulekelele ukuthi-ke mengabe ubhetha uthole 50% off, uthole 20% off. Kuningi nje okwenzakalayo lapha mengabe usebenzise leya code ebizwa ngokuthi UMJOLO. Celeni kwami khona umfowethu esinaye njengamanje, sizokhuluma naye just to find out ukuthi kungani la, nanokuthi ngabe impilo yakho yomjolo nje ihamba kanjani in general. Ula eceleni kwami njengamanje, sibone ukuthi indaba yakhe ihamba kanjani. Mntaka baba. Bhuti wami. Ukahle mfowethu? Hayi, siyabonga, singezona. Ah, ku grand kakhulu mfowethu. uNkulunkulu wemjolo lo phambi kwakho, Matifana igama. Iqhawe enginalo namhlanje mfethu ubani? Ah, mina bhuti wami ekhaya bangiqamba uNhlanhla, kodwa esipadini bangazi ngoKhehla. UKhehla. Ehe, khehlalani mfethu? Yikhehla nje. Khehla ley'ngane, bhuti Khehla wami, ley'ngane. ya. Awu mfethu, nja yami. Mfethu. Ngena la. So mfethu, silungisa umjolo. Sure. Nawe uzithola namhlanje. Ngoba mfethu kunenkosazane ithe uthando nothando. Nothando. Ehe, usho njalo impela. Hayi, uma usheshe umvuma kusho ukuthi umuntu wakho. Hayi, ngiyamazi yena. Uyamazi. Ngithanda nje. Ehe. Ya. Uyini naye? Hayi, cherry yami leya, mngani wami. Icherry yakho. Ya. Injani mfethu? Injani? Mfethu, iyababa. Isibhamu. Isibhamu lesi mngani wami. Yabo, Sure. uhamba naye nje elokishini, ushaya amakhwela ngapha nangapha mfethu. Akekho out ongekafisi ukuba nomuntu wanje, yabo. Umuntu umama unawo konke, uphelele dog. Manje pho yini le yenza ukuthi umama aze abhalele mina ukuthi ngizokumlungisela iy'ndaba zenu? Uyenzani ingane mfethu? Eyi, yona yini nami into engithusa bhuti wami, ngoba ngithi si-right. Sengilinde yena nje ngizwe ukuthi awufezi kanjena mfethu, why ezoletha amakhamera, ngoba ngazi ukuthi si-right mina. Wazi ukuthi yonke into yena iqondile. Iqondile. Mfethu, uveza ukuthi umama muhle, isibhamu. Asibhamu. Nami sengifuna ukumbona-ke manje ukuthi lesibhamu ukhuluma Isibhamu, ngaso. bhuti wami, hayi, So isibhamu. i-personality yakhe-ke injani? Isikhathi esiningi lamantombazane amahle ayayitshela mfethu, abuye asiphakamele. Wenze njani ukuthi angakushaya ngepani-ke wena? Hayi bhuti wami, hayi mina phela ngwakaZulu mfethu, yabo, umbiwa ndawonye, yabo. Okay. Ya, mfethu. Ya, ne? Ngisho ukuthi ngenze njani ukuze ngimthole, kodwa ngwakaZulu. I-personality yakhe kumama ungamchaza njengomuntu onjani? Right mfethu, ukuthi yabo labantu abanje yakhe singathi nje ungabheja futhi ungadlali, ngoba mfethu akhona amabhantula azokwenzeka lokho. Azokwenzeka. Ya, So wena ngamanye amazwi uya confessing ukuthi uyabheja. Mase uyambheja. Ah, phela khona lokubona ngathi kuyaphoqa mngani wami, kuyaphoqa mfethu. Uyabheja nje? Hayi, umama ngiyambhejela. Uyambhejela. Hayi, umama. Yena kodwa uyakunikeza kahle. Hayi. Hayi mngani Iyanginikeza. Iyanginikeza ngifuna Eh, ukuqamba amanga, uhappy. ukuqamba amanga phambi kwabantu abamehla abantu. Yeah. Mfethu, Mina into right. Uready-ke kodwa ukuthi umbone ukhulume naye? Ngajabulani. Ungajabula. Hey mfethu, ngiyabona yabo nje mesikhuluma ngayo mfethu, ismile siloke sifike ebusweni bakho, kusho ukuthi hey mfethu, uyayincanya le ngane. Akuthandi. Ahlebeke nja yami, out to out, iyona kuphela le ngane, ayikho vele, ngeke isizwe ukuthi sitheni. Waningi wena ukuqamba. Nja yami, baningi nja yami. Kuyaphela mfethu. Kodwa uyena umqondile. Ehhe. Okwakhe uma nginyawo dolo. Ehe, hayi no, asimlinde umama sizwe ukuthi uzothini nabe sefika la. Hayi, uyezwa mbukeli, ukhehla uready, Nhlakuzini, Nhlanhla, Nhlanhla yonoluthando. Eyi, ngawahlanganisa la magama, Nhlanhla yathando. Ayibo leyo nto, uyayicava le dayidingi. Hayi, ngiyakuchazela, siyahamba manje siyolanda uthando, simbeka la, sikhulume naye, mase siyezwa ukuthi kahle kahle kungani ebiza ubafo ukuthi eze la kwi-show, nanokuthi indaba yabo ihamba kanjani. Ungayindawo. Ah. Sisi, kunjani? Lapho njani? Ngiyaphila. Usibhalelile ke wathi ufuna iqhawe leli, nali likhona. Ya, ngiyalibona. Wathi ufuna ukuthi ukhulume nalo. Lafika ngeke ngathi ukukhuluma nalo, laveza iside lalo nalo. Ingakho manje ngifuna ukuzwela lakhe iside ukuthi mhlawumbe wena nje i-relationship yenu uma uyibuka njengamanje kusiphi isimo? Cha, i-relationship yethu ke. Eh, yabo nje relationship yethu manje. Isiyabheda, isiyalekha, ayifani nasekuqaleni. Ayifani nasekuqaleni, kanti ekuqaleni kwaku-right, angithi nje uma ngidinga izinto ekwazi ukungithengela. Kanti manje uma ngithi sengidinga izinto, mntana ethi ah, anginayo imali, ngisazozama. Into ekanjalo nje, akusafani and akasangithandi futhi njengasekuqaleni. Mhlambe Akusafani. Mhlambe nje ubona ukuthi khona ushintsho olukhona. Uma ucabanga noma indlela obuka ngayo, yini eshintshile? Njengoba ngisho nje, useshintshe kakhulu Nhlanhla lo, ubhuti lo ozela. Ushintshe kakhulu, akasanginaki kahle kahle. Ama-calls ami akasa-answer. Kahle kahle akasanginiki attention njengoba sebenginika yona ekuqaleni. Akasafani njalo Nhlanhla engimaziyo ekuqaleni, wayenginika uthando uma ngidinga into, ekwazi ukunginika ethi okay mama, ngizokwazi ukubuya ngalo ngosuku oluthile. Manje nje useyabalisa, usehlezi ebalisa. Kanti usewumuntu osehlezi ebalisa, akusafani kahle nje ekuqaleni. Sekuyalekha, kuyabheda nje. As umuntu, as ewumuntu ohlezi ebalisa nongasazenzi izinto, uma ungachaza mhlawumbe i-personality yakhe ke from uqala ukumazi, uwumuntu okanjani? Mhlawumbe ube umuntu onothando, ozithulelayo, uwumuntu okanjani when it comes to i-personality? Ya, yena umuntu onothando Nhlanhla, umuntu o-right, umuntu open nje, uma enenkinga sikwazi ukukhuluma nje kahle nami, sixoxe. Yabo nje umuntu owazi ukuthi nje akakhohle ebhede yawe, engakhohlwa-ke yona-ke ke shame. Engakhohlwa yona ukuthi bengizalwa nje, kwawazi ukuthi hawu, intombi yami iyazala, okay, yothi ngibuya nesipho thizeni esi-right. Kahle kahle nje umuntu onothando, umuntu o-right. Kodwa manje-ke lokho Konke lokho sekushabalele. Sekushabalele. Eish. Sekungincikingciki sekuya. Nja yami. Uveze la wakhuluma kahle ngomuntu wakho, mefika yena, hayi mfana, hayi. Urabha yonke into enhle oyishilo ngayo. Eyi, bhuti Uthi wami. hayi mfethu, hayi. Ayi, nami ngiyathuka mfethu uma sengiveza njengomuntu onje, ngoba mina ngazi ukuthi izinto zethu zimile ngomumo, bhuti wami, yabo. Umama nje usayimina, nami ngisawuyena. Ngiyathuka uma sezobizela amakhamera nje sekukanjena, esezo ethi angazi, kuyabheda ethandweni lethu. Hayi mfethu, mama, nangu yena lo. Hlala kuyena, uyitshela, umtshele izinto ongekho happy ngazo nezinto ofuna ukuzazi. Onhlanhla, ngibhale le show ngoba ngifuna ukwazi ukuthi mina nawe sisathandana noma kusakanjani, because ngiyabona ukuthi uthando lethu seliyaleka, seliyabheda. Ngiyabona vele kahle kahle vele usuyangifebela, so ngifuna ungitsheleke iqiniso-ke manje ukuze ngazi ukuthi mina kahle kahle ngimephi, into ekanjani mina-ke side lami. Ingakho ngibhale. Mama, uyazi nje ukuthi simi kanjani, mina futhi ngamncane. Asike sahlukana noma ukhona sowatshela omunye ukuthi akamthandi la Ah, kuthina? Akekho sawatshela omunye. Mina kahle kahle ngokubona kwami angiboni ukuthi sisathandana, because manje kunezinto ongazenzi, ongazenzi Nhlanhla. Ingakho ngibhale le show ukuthi Wena ubona yini kanjalo? usangithanda noma usangithandi yini. Wena ubona kanjalo wena? Mina ngibona kanjalo because Buka uyakwenza bhuti wami, lokho. buka bhuti wami, lo muntu engithi umuntu wami, buka ugqoke kanjani. Phela lento Ayihlangene ingubo yami ihlangana Ubheke bhuti wami ugqoke kanjani. Ubhuti othe ngibukeleni Ku- ku- ihlangana kusho ingubo ukuthini yami. mfethu? Kusho ukuthi ingubo yami ihlangana phi nalento Manje engibizele mfethu yona la. ufuna kwenzakaleni kumina uma uthi angibuke ukuthi ugqoke kanjani? Eh eh bhuti mina nginenkinga ukuthi umama mfethu umuntu engwaziwayo naselokishini kuyaziwa ukuthi nangu umuntu wanhlanu hambe egqoke le. Ihlanganaphi uba ngithi le ngubo ngayithengela mina ihlanganaphi? Mina ngikubizelanga le ngubo ngikubizele uthando lethu ukuthi kwenzakalani phakathi kwethu. thina Ungayiphakamisi sobabili. kakhulu mama, usho ukuthi Ngiyabuza. usho kuhlanganaphi nale ngubo. Eh, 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 Uyabona bhuti wami lento le ngichaza buka abafana bakhona la bahambe buka intombi yabantu. Sibuka ingubo Inani. kunani? Phamisa Inani mama, ingubo yami, phamisa, inani ingubo. phamisa. Bayabona Hawu, inani ukuthi ingubo? Inani ingubo ngoba phela i-right yinhle inani bazowenzani obhuti. Wena mfethu awu yinhle le ngubo, yinhle le ngubo yayibo? Yinhle. Mfethu, mina ngiye ngimthengele ingubo uyazi, ngimthengele ingubo eqala emaqaleni yabo. Akuyena phela umfazi wakho lo, intombi yakho. Umuntu wami bhuti wami manje lento nje kokuqala enze ayenzayo ukuthi afike la afake into emfishane mina bhuti wami angihambisani nayo. Okwesibili mama ubungeke mhlampe uthole indlela esingakhuluma ngayo ngoba Kanjani? sike saxabana kodwa Ima bhuti kanjani ngoba mina ngihlezi uma ngihlangana nawe ngitshela ukuthi hhayi ushawe isikhathi ngizobe ngikubone. Leso sikhathi uzobe ngikubone awungiboni ufethu ukuthi hhayi sobe sixoxe kusasa. Uma ngithi ngiyakufonela nama-calls awafoni Eh, awa-answer mfethu ukuthi ngithini-ke uyazi mina. ngiphanta mfethu Uthi ngihlezi ngithini? ngingekho elokishini. Kodwa uma ngithola isikhathi esincane ngeke ngispende nawe wena. Siphi isikhathi? Ngibuza siphi isikhathi ngoba that's why ngikubizeleni ngoba wena isikhathi awusitholi uhlezi uthi awunaso isikhathi awunaso Ngiyasebenza ingakho nje mina ngibizele mfethu, sho. ngiyasebenza ngithola Mhlawumbe ama-weekend izongisiza. ukuthi ngikubone ngaleso sikhathi mfethu wena appreciate lokho. Asikho Ufunani? isikhathi, asikho Ufunani isikhathi. wena Naso mfethu? isikhathi esi-right uyangithanda na noma ungenza isilima? Ngiyakuthanda mama. Kodwa manje kodwa manje lento oyenzayo ukuthi ungilandele amakhamera iyona mina Alright, alright engingayizwa. impela-ke la Mina makhamera. ngizwa kahle lento Alright. amakhamera bese ngeke sikwazi ukukhuluma ekhaya Manje kahle sikwazi, bengekho manje bonke ngiyakutshela nje labantu ukuthi lapha. wena uhlezi uthi awunasikhathi. Ima phela ngiyakwazi wena mhlawumbe usazoyishintsha le nto uyadlala wena. Ngishintsha angidlali, angidlali mina. Content leyo oyenzayo lezinto zakho Angidlali mina la. zama-content lawo. Pho content la ngizokubutshela mina ngizokubuza ukuthi uyangithanda nawe why ufebelani? Into efebelayo. Mina awungikwanelisi mina. Ah, mama. Yini uzifune ngaphandle mina ngibe ngikhona endlini. Ufebelani? Yini ufebelani? Ufebelani? Ungitshelile vele Ukwanelisa- wathi uney'ntombi ey'ningi. Ushilo mama. Ushilo. Eh, kade sikhuluma sowu-two. Uqinisile, Awu, uqinisile mfethu, bhuti manje washo ngenaphi? uqinisile. Awushongo Uhlezi wena. namantombazane le fonini Ima, njalo. Ima, ima, Uqinisile. ima, awushongo yini? Uqinisile. Mina Mama Prada. Hayi. Hawu bafethu. Isifebe lesi bhuti. Lesi isifebe kutshele Ima- lesi. Isifebe kabi wena. Hayi bo mfethu, ima. Ufebelani? Ngiyabuza Awushongo wena ukuthi uthi i-straight lesi kodwa uney'ntombi Lo zakho muntu wena. mfethu into engifebisayo mfethu lo muntu lo mfethu uyiqhude lo muntu mfethu. Oh, ngiyiqhude Uma mina. kanje mfethu i-position Ngiyiqhude mina eyodwa, kade mfethu. ungincoma izolo kade Uma i-position kade eyodwa, lo ungincoma izolo muntu- ukuthi ngimnandi kade ungincoma izolo ukuthi ngimnandi Ah, kade ungincoma izolo ukuthi osuthala abancane nami ngamthola ubhuti yabo lo umuhle kabi bhuti Lo yazi bhuti wami, ave lo bhuti wami, ngikuthanda lo bhuti bhuti Woza manje. ave ngikuthanda Lo bhuti into emshayayo ukuthi ngize ngiyobheka izinto Yini ngaphandle. engishaya? Ngishaya ukuthi lo bhuti lo embhedeni anginelisi ngendlela emele. Angisakunelisi mina ubona kusuwena lo bhuti angisakunelisi mina Lo bhuti wami. Angisakunelisi. lo ngenza yonke into ayikho into engingayenzi. Ima, oh, okay, Amaphilisi okay, nja yami. for yena, Okay. Amaphilisi for yena. Lo muntu Amaphilisi. kodwa futhi akuboni ngimenzela yonke into lo muntu. Amaphilisi Okay, alapho okay, ma- okay. Amaphilisi Nja yami, ungicela nje ungenzele ifavor eyodwa. Ngiboleke lo muntu lo, ngiyolala naye kanye ngibone ukuthi akhona namaphilisi owadlayo Ukuthi- ukuthi uyinkukhu ngempela yini. Kumele lo muntu lo uthanda isex bafo lo muntu. Uthi uyinkukhu Uhlala nje na. ekhaya, Uthenga akasebenzi lo inkukhu muntu nje, lona, uthenga uthanda inkukhu isex nje, lo muntu uthenga lo. inkukhu nje. Awusho ukuthi nginkukhu Eh, hlala pha- eh, eh, eh. Akasho ukuthi nginkukhu la. Eh, eh, hlale phansi, sis. Inkukhu impela. Nginkukhu, Eh, nginkukhu. inkukhu. Pho usahlaleleni kumina? Usahlaleleni pho mina Uhlaleleni, menginkukhu? wena Uhlaleleni uhlaleleni pho mina, menginkukhu? uhlaleleni mina. Angazi ngazi ngobani? Yazi ngobani? Uhlaleleni Wena mina. unomuthi wena. Uhlaleleni. Eh, eh, ne. Musa ungithinte. Uhlaleleni Musa uthi wena mina, unomuthi wena, uhlaleleni mina. uyangidlisa wena. Angazi ukuthi yini ngihlalele wena Icala umnyama leli, nje. icala, Umubi uthi wena, ngiyathatha, ngathakathi, uthi uhlaleleni nginomuthi. Eh, ma wena- Ngihlaleleni vele wena. Yini uyangithakatha? Bhuti wami, bhuti wami. Yabo manje. Uyangithakatha. Ima, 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 inja yami. Bhuti, Ima, angiyi, ima, angiyi. Okay, okay, ima. Angiyi. Khona into engifuna umkhombisa Alright. yona, nja yami. Okay. Umama uveze ukuthi akazi kungane nawe njengoba unje. Buka nja yami. buka, Nginjani? buka, Uthini uthini lo muntu buka. mfethu? Uthini Cha, kumina? eh, ne. Hlala phansi. Hayi bo, uyahlanya yini? Hlala phansi. Uyahlanya yini? Uyahlanya mfethu? Beka phansi Awuhla- beka phansi. Hlala phansi wenzani? Okay. Uyiqhude vele. Uqhude. Umdedela mfethu, umdedela. Okay, ngicela uhlale phansi sisi khona sizodila naye lo. Kanjani manje Mfethu, manje? mfethu awuhlale phansi mfethu yini manje? Hlala phansi. Umdedele! Hawu! Umdedele man shit! Nansi indawo yakho hlala phansi. Uhlala isikole bona ke bona. Nansi phela indawo yakho hlala Phela phansi. phela umuntu uhlala kanjani? Hayi. Hayi mfethu, hayi mfethu. Hlala phansi. Uhamba mina ngeke Wenzani? Eh eh hlala phansi. Nansi indawo ya Hlala phansi mfethu. Hlala Hawu. phansi. Kwaliwa manje. Hlala phansi. Hlala phansi. Uzubulale lehlala ungenayo nomali yokukhokha. Uyangijwayela. Useka awunamali yokukhokha nodidi vele sifebe somfana. Esimbi. Sifebe. Hlala phansi. Walwa manjena. Hawu. Asifebe. Ngifunani vele wena? Yazi Ufunani? ngiyabuza ngakho. Ufunani manje la? Ufunani manje la? Ngakho sistema lalela. Yazi ngoba Ngobani? futhi yazi osabe ngakho bangibiza la. Oh, yazi inkinga Ibona, yazi inkinga vele yazi ibona inkinga vele bangibiza la. Ngoba vele bayazi ukuthi uyangithakatha. Ibo- Udla umuthi wena vele ngihlezi ngifica izinto phansi kombhede wena. Ugeza ngani? Ugeza ngani? Yini okugeza Geza ngayo? ngani? Geza ngasiqonga mina. Isiqongo Geza samasiko. ngewakho mina. Esi-blue, ebomvu, ugeza ngani? Yini Ngihlala leyo? elokishini, Doti muntu ngiyathakatha loyo. elokishini, Elokishini, mina uthakatha mina Bhuti wami, doti. bhuti wami. Yini ngehla eh unje unje nje yini ngehlela kona unje wena? Yini ngehlela kona unje? Ngiphola indaba uzongibiza. Ingabe uyangithakatha, ngifuna ukuphuma, ngifuna ukuphuma kuwena, Ngiyathanda mina uthakatha. manje, ngiyathanda mina manje. Trend trend, Ngithanda, ngifuna ngithanda. ukuphuma kuwena. Wena ungithakathelani wena? Ngithakathelani? Ngifuna ukuphuma kuwena, angikwazi ukuphuma kuwena ngoba uyathakatha. Sifebe simnyama. Bhuti wami ngeke mfethu Ah. uthi umuntu ngiyathakatha. Ngake ngenzeni ngoba uthi wathakatha wena. Yazi ngoba Ngibona. angazi but akuphumeki kuwena, akuphumeki kuwena. Umfana bengishela nje angimqomi. Akuphumeki kuwena kodwa futhi manje mengishela Hawu, kwakho lokho, Ngiyayibuza kube ukuthi sifebe kwakho yini, lokho. Ngobani? Ukube sifebe wena into Ngobani? engakwenzela. Ngobani? Buka bhuti, le nwele lezi Yini athengwe zisho mina. ukuthini? Zisho ukuthini Le ngubo lezi? ithengwe mina. Zisho uthando Iyodwa lolu. nje into ayithengele Zisho yona, le uthando ngubo lolu. kuphela ayigqokile. Wabona futhi le ngubo yamasiko. Zothatha Yeka, iy'cathulo zami. Hayi bo, hayi bo. Iy'cathulo Yini manje Mina mfethu? ngisebenzisa Mfethu awuhlale phansi, hlala phansi. Wenzani? Hlala phansi. Ngokuthatha into yonke into yami la. Eh, Thatha yonke into yami. mfethu, Ahambe eh. nqunu, ahambe ngale ngubo esele. Wenzani manje? Mina mfethu ngizokuthathela Mfethu, ngizokuthathela sukuma mama. Mfethu ngoba kuthiwa Sukuma ngifuna mama. mfethu, ngicela thi iy'cathulo zami. Ngiyamthatha ke umuntu wakho. Ngiyamthatha. Angithi wena angithi iba right sikhulume kahle. Mfethu, mangiphalaze ngiyathakatha. Mangigabha ngiyathakatha. Noma ngithatha ngiyathakatha. Uzosala kanje. Sala. Ngithatha umZulu mina ngiyathatha. Ngihlangana nabantu abamZulu. Ufunani mina? Ngihlangana nabantu abamZulu. Ufunani? AbamZulu belize nabantu abeningi. Uzokugula ngelinye ilanga. Ube usumkhokha, ube usuqhaqhazela kumina. Ubawuzogula. Uzogula. Wena ogulayo. Angiguli mina. Wena ogulayo. Angiguli. Ngoba ufuna ngoba ufuna labafana manje. Unani? Usubona umfana manje. Amadoda akho lawo. Unani? Amadoda akho lawo. Azobewona ngoba Amadoda akho lawo. abathengela izinto. Thanda labafana labo tshepo bamele umlomo pink. Azobewona. Yonke ethandayo la. La, Yonke ethandayo la. ngiyamthanda. Thanda la nto la. Yebo. Ngowakho umuzi ngopink wena. Yebo. Ngowakho umuzi ngopink. Ngowakho Ngowakho umuzi ngopink. Yebo. Ngiyakho wena manje. Nawu. Ho, ho, amadoda akho la uzobona Yebo. yebo. Azongisiza hlampe. Azongisiza. Hlala phansi asihlomayo futhi sikhulume. Mfethu awuhlale phansi mfethu Hlala uyeke phansi, ukulo. wehlisa umoya, Hlala sikhulume. hlala phansi. Khali, Yini manje? njengayazi Hlala wena. phansi. Wesifebe kusalayo. Hlala phansi. Hlala phansi lesonyaka. Hlala phansi. Oh, ngiyanhle phansi. Kodwa wena, wena uzobona namhlanje. Uzongenzani? Uzobona namhlanje Uzongenzani? wena. Bhuti wami, bhuti wami. Uzongenzani? Bhuti wami, uhlala phansi. Okay, Buka okay. le gora, mfethu, okay. ngisakwazi ukuphefumula, Hlala mfethu. phansi ke mase Hlala uyangitshela. phansi, hlala Hlala phansi. phansi. Mase uyangitshela ukuthi kanti wena Uzoqhuma amateki okugcina. Hlala phansi. cabanga le ngane Ngithengelile. cabanga le ngane Hlala. kuyishow ibhalelwe osisi bayo because bebona ukuthi there's something wrong eyenzakalayo. And khona bhuti Uyenzani ingane mfethu? Khona oku-wrong. Ngenzeni ingane ingane. Wena kuthiwa wena ubambe ingane ezinhle kabi wena. Icala Kodwa ukubamba nje intombi ezinhle mfethu. Ingane ziyabathanda abafana abamnyama abanuka kahle abagqoka kahle. Icala lami lelo mfethu. Icala ngeke umuntu Icala lami ulandele ukuthi nginuka ama-track kahle. awu-three, usile kahle intombazane omuhle ulandele lo doti isho Udoti iqiniso lona. uthakathela Udoti isho lona. iqiniso Eh wena, eh wena. isho iqiniso khonto Okay, edlayo kahle. wena mfana Ngidla- isho iqiniso ngidla isho nawe. phela isho Ngidla nawe iqiniso wena. udla Ngidla nawe wedwa wena. phela mina ngisongilele ngisongisekhaya isho iqiniso ungenzani isho iqiniso akwazi ukuthi ungalandela udoti nje isho iqiniso wethathela Umuntu phansi usingathakathi ubawuthatha wena ubawuthatha wena. Ubawuthatha Hlala, hlala phansi. Wena ngubawuthatha. Ngethela igora la. Ha? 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 Hayi bo. Hlala phansi. Ima wena anti yini ndaba ungafuni ukulalela? Mfethu, lo muntu Intombi ayishawa, intombi ayishawa. Wawezwa phi kuthiwa Kodwa yabo manje, Hawu. yabo manje, yabo manje, yaphoqa ukuthi ube lapho manje. Angiyazi ukuthi uphi impela kodwa lo Ufuna ukuyenza nje. Nhlanhla, ngifuna iqiniso, Ufuna ukuyenza nje. Hlala phansi, ngifuna iqiniso Mfethu wena. sifuna iqiniso. Ngifuna iqiniso wena, hlala phansi. Uyenzani? Uyenzani ingane? Hlala phansi. Joyina lesigora. Hlala Ah. phansi. Hlala phansi. Bangibamba kanjalo lo. Tshela naye. Uhlangana Uyaphepha lo. Shoot phela ngazi nami. Sala naye uphephe ngoba manje angisakwazi nokuphefumula ngibambile le ndlela. Bani wena nje khuphusa umoya umoya ongekho uzoqhuma amateku. Hlala phansi ngifuna iqiniso mina nawe Hayi. yini oyenza. Yabona manje. Wenzani mina? Wenzani mina? Ngani mfethu ngakwenzani kodwa wena? Wenzani Nhlanhla ngifuna iqiniso. Ngingakwenzani wena mfethu? Nja yami. Ngibamba abantu abahle sokudlula wena mfethu. Thelani. Mfethu. Ah uyavuma ukuthi unezinye izintombi? Uyavuma Lona lona vele, bhuti. mhlawumbe number Uyabheba 6 lo. lo. Emuva nakhona. Ngishiyele yena-ke phela lo. Emsileni Ngishiyele unumber six, yena lona. lona. Ngishiyele yena lona. Mthathe my brother, mthathe. Engithathe. Before akuthathe ngicela iy'cathulo zami. Ngiyakuyena. Efe ngingangena ka-range la ngathatha ley'cathulo uyazazi imalini? Uyazazi imalini Nange ley'cathulo? kubuza ukuthi Uyabona eze ukuthi ngiyakuyena. lalela Inwele. eze yini kumina. Ngiyakuyena. Sinike nje impendulo manje. Ngiyakuyena. Ngine manje. Ngiyakuyena. Manje. Ngiyakuyena. Manje. Ngiyakuyena. Ufunani? Ufuna ukwenzani? Uthanda ngifuni. Uthanda Awusayifuni ngifuni. nje. Uthanda ngifuni nje. Awusayifuni nje. Wenzani? Utha cha Wenzani? uthanda ngifuni nje Wenzani? Nhlanhla uthanda Wenzani? ngifuni. Uzokhuluma nami emuva. Nhlanhla uthanda ngifuni. Wena Ake mfethu. uthanda ngo-6. Angithanda ngo-6. Wena Uthanda ngo-6. Eh wena ngizohlalwa yimina. Utheyeka. Wena- Ngiyekele wena doti. awuhlali la. Ngiyeka Hlala doti. la mfethu. Ngiyeke. Ngiyeke. Hlala lana mfethu. Hlala phansi, hlala phansi. Hlala phansi. Ah ah ah. Hlala phansi wena. Hlala phansi. Ngithanda ngo-6 mina. Awushazi ngo-6. Buka mfethu intombi yami entsha mfethu. Buka intombi yami entsha. Shuthi phela. Na akahle nasi esikhulu isifebe sinentobela ngaze ngabe ku-13 emafonini noma elingaki. Isona ke lesi. Isona. Uba Uyaphi? Angithi uthe awusamfuni. Uthe awusamfuni. Angiyi ekhaya kimi. Sabona. Abo. Zikhaya. Angilapho. Wemfethu. No, angilapho. Laba sibazi. Lalela nja yami. Uthe ima Futhi phela kufanele yona nosangifuni. wena uthe uney'ntombi zakhe eziwu-5 lo number 6. Umuntu wami lo my brother ngimthanda. Kanjani? Kanjani? Sengi sekuwumuntu wami njena. Wena ufuna ukuthatha intombi yami wena. Kanje intombi thina shela kanjani? Wena uney'ntombi Ngeke ngimshela isikhathi kangakanani lo muntu? Mina ngimshele ngikushele isikhathi esingakanani mama? Okay. Ma, kunto manje. Ngiyakuthanda Thando yazi. Nami ngiyakuthanda. Engimele mina le nto my brother. Iqiniso My kwena. brother. Ngifuna iqiniso kwema nginika iqiniso ukuthi uthakathelani mos. Ngitshela Okay, ufuna iqiniso. ukwazi iqiniso? Yebo. Uyalifuna iqiniso? Yebo ngiyalifuna. Othi ngihlale phansi ngenzo zakho. Yebo ngiyalifuna. Ngizokutshela-ke manje iqiniso. Ngizokutshela-ke. Ngitshela. Ngitshela. Tshele mo. Mfethu, akusuka nesigora kuqala. Hayi isigora asiyindawo. Asiyindawo ke isigora. Ngibamba nje mfethu. Hayi wena ukhuluma ngomlomo hayi ngezandla. Ukhuluma ngezandla. Mfethu, Tshele Hawu. uhlale uphe kodaba ukuze ngazi ngihambe ngiyophalaza ngihambe ngiyowenzani ngitshele iqiniso. Ufunani, wenzani? Akwazi Ufuna ukuba clean siqale i-relationship yethu. kanjani mfethu? Hayi. Yebo mfethu nawe nalo host le engasile. Akikho ngisho ngaba yini, ngisho ngabe host ngisho ngaba yini kusalayo mhlawumbe uyangithanda nginawe. Angidlelanga umuthi mina. Wena ungidlela ngifuna ukutshela Lapho iqiniso. ukuthi mina ngidlela umuthi. Ngiyazi nje. Khuluma iqiniso, isho iqiniso phela. Usukudla, usukudla iqoma ngifuna Ukufaka isibandla singathakatha mina. Awushawu nje iqiniso. Awushawu usakhuluma. Wena Awushawu usakhuluma iqiniso. Wena uthandona. Yazi mfethu uhleli phasi yazi mfethu uhleli phasi ngoba sifuna ukukhuluma iqiniso kodwa awulikhulumi naloku loku ulwa ushayo. Lethela untshebo, lethela igora. Ngifuna iqiniso yeke ntshebe Lethela kusigora. intshebo. Khohlwa. Manje ngikhona abantu abangaka phambi Khohlwa, kwethu mfethu. khohlwa yilabo bantu, khohlwa, khohlwa, Ubusipringana khohlwa. ngifuna iqiniso. Thakathelana uthe uzongitshela iqiniso. Sengihleli ke phansi ke Wena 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 washo ukuthi usifebe wena uney'ntombi eziwu-5 awumncengeli uthando. Manje usuyangikhonkotha. Manje usuyamfuna ke manje nako Manje phela usuyamfuna. ngeke intombi yami ihambe nawe mfethu. Ngobani? Uba wena ukuthatha intombi yami mfethu. Mina nomama siwami solungisa. Mina ngumatifana mina. Matifana Owatifaza utheni? intombi yakho nansi manje ngiqeda ukuyithatha. Uyaphi nayo? Lethi into zami. Lethi inwele zami. Lethi inwele zami. Inwele, inwele egogo ezolo. Ima, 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 ima. Hlala phansi. La My uhlala brother, phansi relax. uyazazi imalini le nwele? Awuhlala phansi. Uyazazi relax. imalini? Uyayazi inwele imalini? Uzithenge ngamalini? Hlala phansi, hlala phansi. Uzithenge ngamalini ke Yathenga inwele? uyena lo uthatha ikhadi lami lo hamba nekhadi lami. Uzithenge ngamalini ke sikhokhele iy'nwele zakho uhlukane nathi. Uswipe yonke le nto le. Hawu, nale icathulo lezi, letha la icathulo zami. Hayi. Ufuna lo mfana hamba letha la icathulo. Hey wena Letha la icathulo zami. Hayi bo lofana. Kanti le genge madoda Zishaphi? Yazi mfethu ngifuna iqiniso elilodwa ngizokhuleka ngibe free. Wena manje ubaleka nalo uyafuna. ufuna ukwazi ukuthi umenzeni. Ukuphandla my brother ngiyathakatha. mina. Uvumile nje wena uthi uyageza usebenzisa izinto uzisebenziselani Ngicela muntu mfethu kumele ngenze sure ukuthi mfethu. Ngitshele phela, usazongitshela nje. Yazi kathakatha lokushini. Manje eh wena uhlalela lapha phansi okay ufuna ukwazi usinyathakatha wathi wathi wahlala phansi emva kwalokho wagudla igqomo. Hlala phansi ngitshela iqiniso ukuthi wangithakathelani clean. Finish. Uthakathelani? Yebo, yes, kufanele ngibuze Uthakathanga. Uyenzeni le ngane? Wangenzani ke Ithe le ngane ithe ayazi nanokuthi ithandane kuwena. Okusho ukuthi Bathi yathandana wathini kumina? Batshele noma uzobatshela wathini kumina? Hey, bobatshele. Buka kuze kungenelele osisi bayo because bayabona ukuthi there's something Kade vele wrong. ngayibona Why lento yakho ngistika nosisi into leyo wakho. yodwa? Ukuthi Why ibona umuntu laba, bengishilo umuntu ibona laba mfethu? abakudlisa ushevu laba. Angibengishelo Ibona umuntu odade wakho angivumi. laba abakudlisa Bengishelo ushevu. umuntu angivumi. Odade bakho laba abakudlisa ushevu. Wangenzani? Wangenzani bakithi? Azingitshele lokhu ngifuna ukuyophalaza, ngifuna ukuba fresh ngithole indoda entsha njengoba sengiyitholile, ngihambe sengi-fresh. Tsheleke wena Angazi ngifuna singangenzani. iqiniso, kodwa iqiniso liyabamba. Aliphume phela Mina libabe libabe ngindoda liphuma uliphalaze. yale kaZulu, ngasemandeni. Angihlangani samandeni waZulu. Nendlela esenza ngazo izinto. Ufana wasemandeni angahlulwa intombi. Wenzani? Mina noma iyiphi intombi Wenzani? engiyifuna ngizoyithola. Ngoba Ngani? wena uma Kanjani? ngifuna uma wakho ngizomthola. Wenzani? Ingawo Wenzani? ingawo ngizokuhlabela intombi yakho nje Jayami. Kodwa mina angihlulwa. Uzothi umhlaba uma ngizobe ngiyihlabile intombi yakho. Intombazane mina ngwakwaZulu. Angithi Uthi uyobe im- emhlaba, im- uthi uyobe emhlaba, angithi angithi wena uthi wena ungangihlabela uma usho njalo Uma wena. ngimfuna. Mina mina ngiyayifuna ke intombi yakho And ngihamba ngizoyihlaba. naye, and ngihamba naye manje Nhlanhla. Nhlanhla. Hamba naye. Bhuti wami, umuntu wami Manje. usafuna silungise izinto. Lo mjida lo angazi ngoba Ekuseni. Thando sukuma. Sukuma. Skora. Siyahamba wena. Angihambi nawe. Hayi kahle Angihambi nawe. kahle. Skora skora. Angihambi nawe. Skora Phela skora. kanjani lento le? Okay, hey ekuseni. Skora. Cha ngivalele ishow. Ngiyahamba manje Angihambi noThando. nawe. Hayibo. Bye. Hayi bo. Hayi. Hayi bo. Hey. Hey, hayi bo. Uyahlanya yini? Angisakufuni sebe, angisakufuni uyahlanya. Udakiwe buseke. Asambe, asambe, mfethu. Asambe. Buseke. Ungashayeli nje kabi. Hamba mfethu, hamba. Yekela inkani mfethu, hlisa umoya. Hlisa umoya. Lo muntu sine-9 years sithandana phela. Wena utheni kumina? Yazi mina mfethu ngibaselwa yini? Uthi uzodla uma. Ingawo ngikutapela intombi yakho. Manje manje Iyona into engibaselayo leyo ukuthi uthi mina uzodla uma. mfethu bengenza example Mina mina ngihlulwa intombi. Nami bengenza isibonelo ukuthi nami ngingakudlela ke intombi yakho. Mfethu intombi yami lesoxabana fana ngiyabona uhlala khona ukuthola. Ngila eThekwini mina Wasela mfethu. muntu. Nami ngwala eThekwini. Uzobona ngoba mfethu hey ugcwale fanele. Hey bafethu, valani le show. Meke wadla uma ngidla intombi yakhe, vele isingiqomile. Subscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakho Umjolo Show. Wena mfethu ungasho ukuthi uzodla uma. Wathi nje udla uma mina ngidla. Scout uma bhizi ngithola. Okay, mina kulungile ke intombi isemotweni kuyimanje. Intombi yakhe isemotweni. Uthanda imoto la. Isemotweni kuyimanje.